Sunday School nomshayi wobhuku. Ngiyabingelela egameni lomfowethu Jesu, Yesu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga uNkulunkulu esuka sikhuluma namhlanje ukuba size futhi sizobonga, sizobonga ukuthi usenzele umusa waze kwaba lapha. Ngizothatha nje inkonzo yendumiso before siphume inkonzo. Amen, amen. Bayabonga wena Baba, endodana futhi nawe moya, nawe moya, nawe moya. Thatha konke nginoJesu, okokuyindima nje, kodwa uthando, kodwa uthando lwakhe thatha konke, thatha konke 98. Ifune inkosi ekusithekeni uhlolwe nguJesu usemthandazweni ulaleleka ekunyenyeza kwakhe ezintweni zonke uzintando ubambe ubambisikathi ngoba siyahlale